Sanibonani-ke ngani zakwethu, ngibingelela umkhulu wasemakhosini indaba exoxwa ngofakazi. No, ake ngithi ukubamba futhi kancane la ey'hlokweni zethu. Kule sihloko siqhubeke naso. Safuna ulilandela ngeqephu ngeqephu uzosithola ukuthi sikhuluma ngazi ukuthini, sikhuluma ngokungazi. Mhledi-ke ngiyajabula uma kukhona abantu abasabekayo ukuthi umkhulu bemsuggest-ele ama-topic, kodwa lesi sizohamba iy'ndawo ey'ningi ngifuna ukuthi abantu bayibhekisise. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxwa ngofakazi, ijaji elijaji Siminya sokugcina. Noyigemegeme ufungela unkunzi bayikakile. Movunga uzokuthanda kwawo. No, angeke ngize ngiyiqede zonke ngani zakwethu. Kanti mina ngizalwa umlungu odla iy'nkobe. Kanti mina ngiyibhunu lepulazi, umlungu odla uphuthu. Cha, umlungu odla iy'nkobe insizwa engizalayo. Mina-ke lo omunye ezinye ibonga. Lake siyibambela ingane zakwethu. Kukhona abantu abangazi masakhuluma ngokungazi. Kukhona abantu abangazi ukuthi umhlonyane, usiko lomhlonyane lwenziwa nini. Ngokuqala lokho, usiko lomhlonyane ingane ngale nkathi ithomba. Ukuthomba nje kwayo kunezinsiko ezenziwayo. Umhlonyane-ke ingane yenzelwa bese kuthi kuyingane yentombazane leyo. Bese kuthi eyesilisa kuba umhlomuhle. Okay-ke, lezo zinto ey'ngane zakwethu ave zibalulekile. Sikugweme ukuthi abaningi bakwenza nje sekule y'khathi sey'dlulile. Abantu futhi abangazi abanye, unina sihlale la kubantu abasuke bekhala ngokuthi bavale ogobela. Ningaphumi bese niya-relax-a y'ngane zakwethu. Uma uyinyanga nje uyisangoma, ungabe umthandazi, kuyagqunywa, kuyaphalazwa. Wenzela ukuxosha zonke izinto ezimbi, unga-relax-i nje. Ungazuze uyothatha lezo zinto lezo. Ubophe ibhande nje ufaste. Kukhona abantu abangakwazi lokho, umuntu aphuma relax alindele idlozi uzodlala indima yalo. Cha, no, eze lidlale nawe umuthule. Kufanele unyakaze, ugqume umphalaze ngazo zonke izinto nje ey'khona emhlabeni. Ubone ukuthi wenze njani. Uhlanzeke nje uvele nawe ube negazi. Kube khona lokuthandeka nena kubantu. Nento oyikhulumayo ubophe ibhande ukuze kuzobonakala, kuzozwakala. Kwaba khona-ke ingane zakwethu. Nazi ukuthi kulokhu njengoba unyaka uyophela sibamba i-fasting kakhulu. Sibamba i-fasting kakhulu, sihambe impophoma, sihambe amanzi. Kwabathandayo nisondele nje umuntu. Nisondele kakhulu ukuthi nizofika la sembese nigcwala ikhumbi noma nizofika nje niwumndeni, kodwa uma nifikile bese umuntu sazi ukuthi kuyakhulekiswa, kodwa ufike nazohlala senibambile ibhande ngisho umkhulu. Sicela sibambise ibhande la ngey'nsuku ey'thize. Mina njengoba kuyophela unyaka nje nami neza idrasesha. Okay, ake senze nje nengane zakwethu siqhubeke la esihlokweni. Umuntu okungazi, kukhona futhi okunye ubuntu abangazi ukuthi umuntu osuke umuntu onemimoya akathandani nanombani, uyakhetha. Akathandani nomuntu asuke ongeza ukwazi ukuhlonipha umsamo wakhe, ongeza ukukhothama emsameni wakhe noma wakubo. Uma kakhulukazi uma senihlanganisiwe kwayibukho konke okuhle kunina, naqonda injula yenu, naqondana noma nazana, nakwazi ukuhloniphana. Angikhulumi ngabantu abangakwazi ukwahlukanisa nokubheka, nokwazi ukubekezelana, nokubheka izinto ey'ningi. Ngoba abantu bobizo bathanda ukushintsha amamudi kaningi. Khona abantu abangazi ukuthi umuntu osuke nobizo angashintsha amamudi ka-5, ashintsha gqunqe njengoba nje ngiyimpofu, ngimhlophe nje nginje impofu. Ngiyayishintsha ufice nginyama ukwaqabalala ubone dayibu wenze njani. Ngiyithulele nje kwesinye isikhathi ungifice ngiyihlekela. Kukaningi ngane zakwethu, sazobe sigxile futhi kakhulu kuleyo ndaba yalabantu osuke ukuthi uma ngabe uzwana nomuntu ngempela osuke nemimoya kunini niyizangoma ezinyanga, ikuphi ngempela okufanele u-expect kakhulu. Ngiyathokoza-ke ngane zakwethu, indaba esixoxa ngofakazi le. Umkhulu makhosi, umkhulu wasemakhosini. Amen. Abanye sodibana nje, ungasidibani. Inamba kusasa yi-072 887 199 5.
Umkhulu wasemakhosini umkhulu othanda usiko kakhulu, nokhothama kulo, nobhekayo izinto futhi